Bewubazi ukuthi kungenzeka ukuthi uthole imali oyisebenzela unyaka wonke phakathi nenyanga eyodwa kuphela nokuthi okukuphela kwento ekuthintayo ukuthi ukukholwa kwakho yilokho okukuvimbelayo. Kuyavakala njengokweqisa. Kodwa ngiyakuqinisekisa ukuthi yileyo nto kanye engayiphila. Ngichithe iminyaka eminingi yempilo yami ngiphukile, nginemali enganele, ngibanjiwe emsebenzini engangizonda kakhulu. Kodwa kwadlula izinyanga ezimbalwa kuphela kwashintsha konke. Umhlaba awuzange ushintshe. Mina ngashintsha. Futhi namuhla, ngifuna ukukhombisa imfihlo yokudonsa ingcebo ngaphambi kokuphela kwalo nyaka. Wake wazibuza ukuthi kungani abantu abaningi, noma bebukhali, befunde kakhulu, bephethe iziqu eziningi, besahlupheka ngemali? Kungani umuntu owaziyo ukuthi kufanele enzeni engakwenzi? Nami ngangibhekene nalokho iminyaka eminingi. Ngifunda izincwadi, kodwa ngihlala empilweni engenanhlonipho nengacebile. Kwaze kwaba yilapho ngiqonda kahle ukuthi yini ebangela konke lokhu futhi impendulo yayingekho ngaphandle. Yayikimi. Bheka, inkinga yangempela ayikaze ibe yimali. Imali iyisibonakaliso nje, imiphumela nje. Umsuka wenkinga awubonakali futhi ubizwa ngokuthi iparadayimu. Iparadayimu uhlelo olusezingqondweni olulawula cishe konke okwenzayo, ocabangayo, nalokho okuzwayo, ngaphandle kokuthi uqaphele. Njengesithuthi esizishayelayo. Futhi yilesi sithuthi esenza uphinde wenze amaphutha afanayo, uthole imiphumela efanayo, unyaka nonyaka. Mhlawumbe uke wazama ukuguqula isimo sakho. Mhlawumbe uke wajoyina izifundo, wafunda izincwadi, waqala amaprojekthi kodwa akukho okwakushintshe ngempela. Futhi waqala ukuzisola, wacabanga ukuthi kungenxa yokuvila, ukungabi nokugxila, noma ukuthi awuzalelwanga lokho. Kodwa ake ngikutshele, inkinga ayikho kuwe. Inkinga ikuprogram esebenza ngaphakathi kuwe. Ngifuna uqonde kahle, ulwazi lwedwa alulona amandla. Ulwazi olusetshenzisiwe yilona oluletha amandla. Ungase ube ufunde izincwadi ezinhle kunazo zonke emhlabeni, kodwa uma iparadayimu lakho lithi awufanelwe ukuphila uphila okuningi, yilokho okuzoqhubeka ukukudonsela kuwe, ngisho noma ungakuboni. Lokho bekuyinto ebengiyibona njalo ngibuka abantu abangizungezile. Abaphathi babefundisa abasebenzi indlela yokwenza into, isinyathelo ngesinyathelo. Bathi, ngikukhombisile kahle ukuthi wenze kanjani. Futhi umuntu aphendule, ngiyazi, kodwa angakwenzi. Kungani? Ngoba engqondweni bayakuqonda. Kodwa iparadayimu, elisebenza ezingqondweni ezingaphansi, yilo elibamba izintambo. Futhi lowo myalo, mfowethu, uqine kakhulu kunanoma yimuphi umgomo omuhle. Ngikuzwile lokhu ngempilo yami uqobo. Futhi ngifuna ukuxoxa indaba eyashintsha impilo yami ngokuphelele. Iminyaka eminingi, bengihamba njalo ngisuka eToronto ngiyaya eKuala Lumpur. Amahora angama-25 endizeni. Kwakuyihambo ende, ekhathazayo kodwa kulolo hambo, kwaqala ukwenzeka into engavamile. Esikhundleni sokubuka amafilimu noma ukuzama ukulala, bengihamba nephensela kanye nekhalikhulator ngenza izibalo. Ngiphindaphinda, ngihlukanisa, ngihlanganisa, ngiyisusa. Ngiphinde futhi amahora amaningi. Ngaleso sikhathi, angizange ngiqonde kahle ukuthi bengenzani. Kodwa ngaphandle kokuqonda, bengilungisa ingqondo yami kabusha. Bengifundisa ingqondo yami engaphansi ukuthi izinombolo ezinkulu ziyinto evamile. Ngaqala ukubheka isigidi ngendlela ehlukile. Okwakungabonakali sengathi kungenzeki, kwaqala ukubonakala kujwayelekile. Kulokho kuhamba, ngakhwebha ephepheni ngabhala, yini umehluko phakathi komuntu ozuza izigidi ezine zamakhilogramu ngeminyaka 2.5 nalowo ongekho? Impendulo yaphuma ishelela, ukuqwashisa. Umehluko phakathi komuntu ocebile nomuntu ompofu usezingeni lokuqiqa. Akusikho inhlanhla, akukhona ukuhlakanipha, akuyona nobuhle. Kuyilokho okukholelwayo ngawe, ngomhlaba, nangemali. Ngiyabazi abantu abahlakaniphile, abaphethe iziqu ezinkulu, kodwa abangakwazi ngisho ukukhokha izikweletu zabo zenyanga. Futhi ngiyabazi abantu abangazange baqede ngisho izifundo zabo, kodwa abaphila ngokwanele. Lokho kubonakala kukungabi nabulungiswa.
Kungenzeka, kodwa kukweqiniso. Yingakho ngihlale ngithi, uma ufuna ukudonsa ingcebo ngaphambi kokuphela kwalo nyaka, kufanele uguqule ipharadayimu lakho. Futhi akusenzeki ngokushesha. Ukuguqulwa kudinga ukuphindaphinda. Kudinga isinqumo. Kudinga iphethini entsha yokucabanga ephindeka kuze kube umqondo wakho uyamukela njengento evamile. Isayensi isivele yakufakazela lokho. Ucwaningo lwengqondo lubonisa ukuthi imikhuba nemibono kwakha imigudu ebuchosheni. Le migudu iyashintsha kuphela uma uqala ukusebenzisa indlela entsha njalo. Uma ucabanga ngendlela ehlukile njalo, ingqondo yakho iyazivumelanisa nayo. Kodwa qaphela, ukushintsha ipharadayimu kuyethusa. Ipharadayimu izokulwa nawe. Izokutshela ukuthi ngeke kusebenze. Izokutshela ukuthi awukwazi, ukuthi akusona isikhathi, ukuthi sekwephuzile. Lapho-ke kufanele ube namandla kunalokho okwakudala. Ngakho, ngifuna ukukupha isivivinyo esilula kodwa esinamandla. Bhala ephepheni, ngijabule futhi ngiyabonga manje ngoba ngenza, beka inani olifisayo ngonyaka. Ngokwesibonelo, uma ufuna ukuwina amarandi ayizigidi ezintathu ngonyaka, bhala leyo nkulumo. Faka leli phepha ephaketheni. Ulifunde nsuku zonke. Zizwe sengathi vele sekuyiqiniso. Ungalindi ukuzizwa uphephile kuqala. Zizwe njengamanje. Ngoba ingqondo engaphansi iyayizwa imizwa, hayi izizathu. Kungenzeka ukuthi lokhu kuzwakale kuyinhlekisa ekuqaleni. Kodwa yileyo ndlela ngashintsha ngayo impilo yami ngokuphelele. Futhi angiyena ukuphela komuntu owenza kanjalo. Izinkulungwane zabantu emhlabeni wonke basebenzise lo mqondo, babona izimpilo zabo ziguquka ngokuphelele. Kodwa iningi labantu bayakulahla lokho. Bahlala bevaleleke endaweni efanayo, beqhubeka nokusola umnotho, uhulumeni, abazali, ubuntwana noma inhlanhla embi. Ngakho ake ungitshele, kuze kube nini uzoqhubeka uvumela imiqondo yakho yakudala ukuthi ikunqumele ikusasa? Ungakwazi ukushintsha. Ungakwazi ukuphumelela. Kodwa kufanele uqale manje. Futhi kufanele ukwenze nsuku zonke, kuze kube yilapho lolu shintsho seluyingxenye yakho. Imfihlo isivele ikuwo. Futhi ilinde ukuthi uyivuse. Uke wavuka kaningi uzizwe sengathi ulahlekela amandla akho angaphakathi. Njengokungathi uphila impilo engenakho ukuzimisela, ulandela isheduli engakufaneli, usebenza emsebenzini okukhathazayo, kodwa uqhubeka ngoba unesaba. Lokhu kuvamile kakhulu kunalokho ocabanga, futhi kuyingozi kakhulu. Abantu abaningi abaphili impilo yangempela. Baphila impilo yokusinda nje. Balandela indlela eyabekwa abanye, beboshwe yizilindelo zomphakathi nezinkolelo ezilimazayo ezabafakwa emakhanda besebancane. Futhi kuleyo ndlela, bayaphelelwa ukuxhumana nalokho abayikho ngempela. Iqinisiso liwukuthi, uma wenza into ongayithandi, engavusi ubuciko bakho, engakugcwalisi ngenjabulo usuka kude nenhlalakahle yangempela. Futhi angikhulumi ngemali kuphela. Ngikhuluma ngempilo egcwele injongo, amandla, nokugcwaliseka. Awukwazi ukuheha inhlalakahle uma uphila uvuma ukudumazeka. Uzodonsa lokho okuzwayo. Uma uzwa ukukhathala, ukuswela nokwesaba, yikho okufika empilweni yakho. Leyo imvamisa. Futhi imvamisa ayixoleli. Ngikubonile lokhu kwenzeka kaningi. Abantu abavelele, abanobuhlakani nobuciko babambekile emisebenzini abayizondayo. Futhi yini ebavimba ukuba bashintshe? Ukwesaba. Ukwesaba ukuphumelela. Ukwesaba ukwehluleka. Ukwesaba ukudumaza abanye. Kodwa akekho omunye owesaba okufanele amangaze iqiniso lakho langaphakathi. Kungenzeka ukuthi unomthwalo wemfanelo, izikweletu, izingane, ngiyakuqonda. Kodwa ukuhlala endaweni ekucekela phansi ngaphakathi nako kunezindleko. Kanti leyo zindleko ziphezulu kakhulu. Impilo ihlala iphendula isibindi. Njalo. Futhi umhlaba uyadinga isikhala ukuze usebenze. Umthetho wokuhlanza isikhala ukuze kuze inhlalakahle ufakazela kahle lokhu. Uma ungakwenzi isikhala, okusha ngeke kungene. Ngakwenza lokhu ngokoqobo.
Ngangesifundweni lapho ngifundisa lo mthetho, ngabuya ekhaya ngathola ikhishi lami lingenalutho. Umndeni wami wawulahle konke abengasakuthandi. Bathi uthe kufanele senze isikhala. Futhi bebelungile. Kwakuyisifundo esiphilayo. Kodwa wazi yini okwenziwa abantu abaningi? Balinda kuze kuqhamuke okusha bese beshiya esidala. Kodwa impilo ayisebenzi kanjalo. Udinga ukuba nokholo olukhulu lwanele ukuze ukwazi ukukhulula lokho okungasakusizi, noma ungazi ukuthi kuzolandela ini. Ngoba yileso sikhathi sokukhulula lapho imilingo yenzeka khona. Uma ukhulula into engasakusho lutho, into ekumele ube yiyo iqala ukufuna. Njengokungathi umhlaba uthi manje usukulungele. Angisho ukuthi kufanele ushiye yonke into uziphonse ebumnyameni. Cha. Ungahlela wakhe indlela entsha kancane kancane. Kodwa kufanele uqale. Udinga ukuthatha isinyathelo sokuqala. Futhi leso sinyathelo siqhamuka ngaphakathi. Yisinqumo. Isinqumo sokuthi awusamukeli ukuphila okungathokozisi. Impilo engenawo umdlandla. Engakhombisi ukuthi ungubani ngempela. Zama lokhu manje. Misa kancane ucabange, uma usunayo yonke imali oyidingayo, eNingizimu Afrika cishe izigidi ezimbili zamarandi, ubungenzani namuhla? Ubungaba kuphi? Ubungaba nobani? Ubekwenza ini? Ubezizwa kanjani lapho uvuka ekuseni? Lowo mfanekiso ukubonisa indlela yakho yangempela. Futhi uma kuwukuthi ucabanga ngakho kukwenza uzizwe uthintekile, kusho ukuthi iyakubiza. Akusona isifiso nje. Iwukuholwa komphefumulo wakho. Futhi uma uqala ukuyilandela, konke kuyashintsha. Hayi ngoba umhlaba uyashintsha, kodwa ngoba wena uyashintsha. Futhi uma ushintsha, umhlaba uyaphendula. Ngakho ungazikhohlisi ngokucabanga ukuthi ukuhlala lapho okukhona kuphephe kakhulu. Ngoba ukuphila impilo engekho eyakho kukubeka engcupheni enkulu kunazo zonke. Ingcuphe ethule kodwa ekhokhisa kakhulu ekugcineni, ukuphoxeka. Futhi ukuphoxeka akunandaba. Isibindi sokuphila iqiniso lakho kuyisona senzo esikhulu kunazo zonke senhlalakahle ongake wasenza. Kukwazisa umhlaba ukuthi usukulungele ukuthola okwengeziwe, ukuba ngaphezulu, ukuphila ngokujulile. Futhi uma wenza lesi saziso, hayi ngezwi kuphela, kodwa ngesenzo, umhlaba uyaphendula. Uhlale uphendula. Futhi konke kuqala ngombuzo olula, yini engiyithanda ngempela ukuyenza? Uma usunesibindi sokuphendula ngobuqotho, indlela iyavuleka. Ukukhetha bekulokhu kungokwakho. Futhi kuhlala kunjalo. Konke okukhona emhlabeni kuyimvamisa yamandla. Konke. Futhi lokhu akusiyona inkolelo, kuwusosayensi. Njengoba u-Einstein wathi, konke kungamandla, futhi yilokho kuphela okukhona. Lapho usuqonda lokhu ngeqiniso, konke kuqala ukuhleleka. Ngoba isimo sakho sezimali, imizwa, nomzimba konke kuyisibuko semvamisa yokusebenza kwakho okwamanje. Uma njalo uzizwa ungenalutho, ukhathazekile, unokwesaba ukuthi ngeke kwanele, usuke uthumela lowo mlayezo ngqo endaweni yonke. Futhi indawo yonke iyaphendula kulokho okwethulayo. Awudonsi lokho okufunayo. Udonsa lokho okwenzayo. Noma sithi kahle, lokho okukhuphukayo ngezinga lakho lokudlidliza. Futhi abantu abaningi badlidliza ezingeni lokushoda. Bacabanga ngemali, kodwa bazizwa besaba. Bakhuluma ngobuningi, kodwa ngaphakathi bagcwele ukungabaza. Futhi yini ehamba phambili njalo? Umuzwa. Ngoba umuzwa uthwala ukudlidliza. Yilo onquma ukuthi uthumela muphi umqondiso. Mina uqobo ngachitha iminyaka ngiphinda imicabango engemihle ngemali. Ngakhulela ekuzweni ukuthi imali inzima, ukuthi iza kuphela ngomzamo omkhulu, nokuthi ayihloselwe wonke umuntu. Noma ngangingafisa ushintsho, ngangisabambekile kuleyo ndilinga yokudlidliza. Kwaze kwaba usuku engangena ngalo ekuqondeni ngokujulile ukuthi yini le frequency. Futhi kusukela lapho, konke kwashintsha. Cabanga ukuthi ungumthumeli ofana ne-antena. Uvumelaniswe nerediyo ethile. Uma umiswe ezingeni lokushoda,
akukhathalekile ukuthi uthanda kanjani ukuzwa umculo wokuthula, uzothola umsindo kuphela. Ngoba uvumelaniswe ne-channel engalungile. Umcebo ukwezinye izinga zokudlidliza. Ukuze uwuthole, kudingeka ushintshe isimo sakho sangaphakathi. Ngikhumbula umkhuba owashintsha ngokuphelele indlela engangibheka ngayo imali. Ngabhala ephepheni, ngijabule kakhulu futhi ngiyabonga manje njengoba sengihola cishe izigidi eziyi-16 zamarandi aseNingizimu Afrika ngonyaka. Ekuqaleni kwazwakala kuyinto engamanga. Umhlaba wangaphandle wawungisho okuphambene. Kodwa ngaqhubeka. Usuku nosuku ngangifunda leli gama ngezwi eliphezulu. Ngazizwa sengathi sekuyiqiniso. Ngangicabanga ukuthi impilo yami izoba kanjani uma ngihola leyo mali. Ngangizoziphatha kanjani? Yini ebizoba usuku lwami, izinqumo zami, nomthelela engizoba nawo emhlabeni? Ngokuhamba kwesikhathi kwavela ushintsho. Hayi ngaphandle, kodwa ngaphakathi. Ngaqala ukusebenza kwenye i-frequency. Futhi lapho lokho kwenzeka, umhlaba waqala ukuphendula. Amathuba aqhamuka. Abantu beza. Izehlakalo zavela sengathi ngumlilo. Kodwa kwakungewona umlingo. Kwakukuvumelana. Wake wacabanga ukuthi amadivayisi kagesi asebenza kanjani? Isibonelo, ifoni yakho. Ayidingi ukuxhunywa ngentambo komunye ukuze isebenze. Idinga nje ukuba kusefrequency elifanayo. Uma ubiza umuntu, akukhathalekile ukuthi usekupheleni komhlaba, uma ninavumelanisiwe, uxhumano luyenzeka. Indawo yonke isebenza ngendlela efanayo. Lapho uvumelanisa umzimba wakho nefrequency yokuxhuma, ukuxhuma kuyakuza. Uyabiza, kuyaphendula. Kodwa inkinga lapha, abantu abaningi bazama ukwenza lokhu ngaphandle kokuziguqula ngaphakathi. Bafuna imiphumela ehlukile, kodwa baqhubeka bezizwa ngendlela efanayo. Basaqhubeka bekhuluma, anginayo imali yalokho, lokho kubiza kakhulu, akusoze kwaphumelela. Futhi njalo uma bekusho lokhu, baqinisekisa ukudlidliza kokushoda. Baqinisekisa lokho abangakufuni. Indawo yonke ikuthatha njengesicelo. Ngoba ayilaleli amazwi, iphendula ukudlidliza. Uma uthi ngifuna ukuxhuma, kodwa uzizwa unokwesaba, indawo yonke iyaphendula kulokho kwesaba, hayi isifiso. Yingakho abantu abaningi bechitha impilo yabo yonke bezama kungenzeki lutho. Ngoba bavumelaniswe ne-channel engalungile. Ukushintsha i-frequency, umsebenzi wangaphakathi. Umqondo. Imizwa. Isinqumo sosuku nosuku. Kufanele ukhethe ngokwazi isimo esisha sokuba. Kufanele wenze njengomuntu ofisa ukuba. Cabanga njengaye. Zizwe njengaye. Ngoba lapho wenza lokhu, ungene enkundleni yokudlidliza yaleyo mpilo entsha. Futhi iyazibonakalisa. U-Oprah Winfrey uyisibonelo esicacile salokhu. Esengumntwana, wayedlala ngezinkezo angathi izipika. Wayezicabanga eyintatheli. Akekho owayemzungezile obekubona njengento engenzeka. Wayempofu, emnyama, eyintombazane, ngesikhathi nasezindaweni lapho lokho kwakusho ukuthi akanaso isiqalo. Kodwa akazange akwamukele. Wadala enye i-frequency ngaphakathi kuye. Futhi wahlala kuyo. Okusele umlando. Manje cabanga ngomunye umuntu owayenazo zonke izimo zangaphandle zokuphumelela, kodwa akazange aphumelele. Cabanga ngoMike Tyson. Omunye wamagama amakhulu emhlabeni wezibhakela. Waze waqoqa ingaphezulu kwezigidi eziningi zamarandi. Kodwa i-frequency yakhe yangaphakathi yayigcwele ulaka, ukuxakaniseka, ukwesaba, nokungakwazi ukuzilawula. Akazange ashintshe i-channel. Waqhubeka nokusebenza ezingeni lokuzilimaza. Waphanse walahlekelwa yikho konke. Ngoba inotho ngaphandle kokuqaphela ayihlali. Iyanyamalala. Ngoba insimu yokudlidliza ebambe leyo nto ayikaze yakhiwe. Kumele uqonde ukuthi ukudonsa inotho akuyona into yokusebenza kanzima kuphela. Kungokuthi uba ngumuntu ovumelana nenotho. Kungokuzivumelanisa. Ukwenyusa imicabango yakho, imizwa yakho, imikhuba yakho, ulimi lwakho.
Konke kuwe kumele kudlidlize ngendlela efanayo. Ngoba indawo yonke ayiphenduli kulokho okushoyo ukuthi ukufuna, iphendula kulokho osuvele ukudlidliza. Ungazama ukuziveza njengento ethile isikhashana. Kodwa indawo yonke ayiphenduli kubuso obunamaski. Iphendula esimweni sangempela. Futhi isimo sakho sangempela singalungiswa kabusha. Nsuku zonke unethuba lokuzivumelanisa nefrequency entsha. Futhi kuqala ngokukhetha okuncane. Ngamazwi alula. Ngezenzo ezincane. Kuze kube usuku olulodwa lapho uzothola khona ukuthi usuphila impilo ebiyibukeka ingenakwenzeka ngaphambili. Futhi lapho lowo mzuzu ufika, uzowukhumbula lo mzuzu. Uzokhumbula ukuthi konke kwaqala ngesinqumo esisodwa esilula, ukushintsha imvamisa yakho yangaphakathi. Futhi leso sinqumo ungasithatha manje. Wake wazibuza ukuthi kungani, ngisho nangemva kokucabanga iphupho elikhulu, elikwenza ujabule futhi uthokozile, ugcine uselishiya lelo phupho, sengathi beliwukuphupha nje okwesikhashana. Uke wakucabanga kangaki ukuphila okungcono, okugcwele inkululeko, induduzo, ukuhamba, isikhathi nomndeni, bese konke lokho kukhukhuleka ekuphileni kwansuku zonke? Iningi labantu lwenza kanjalo. Yebo, bayaphupha. Kodwa bavumela amaphupho abo afe? Hayi ngoba benganamandla, kodwa ngoba abaqondi amandla akhona ekuboneni ngeso lengqondo. Iqiniso liwukuthi yonke into eyake yadalwa emhlabeni yaqala njengomfanekiso engqondweni yomuntu othile. Yonke indlu, yonke inkampani, yonke into eyasungulwa. Ngisho nomakhalekhukhwini ophethe manje, wake waba umcabango nje, isithombe sengqondo kumuntu owakholelwa kulo kwaze kwaba yilokho akuphilayo. Futhi impilo yakho isebenza ngendlela efanayo. Udala kabili, okokuqala ngaphakathi, bese kuthi okwesibili kube ngaphandle. Inkinga ukuthi abantu abaningi bacabanga ngalokho abakufunayo, kodwa abakuqondi noma abakuqapheli ngaphakathi. Ababambisani nomfanekiso wabo. Abazihlanganisi kuwo ngokomzwelo. Yingakho lutho olukhulu lungenzeki. Ngoba into edonsa indawo yonke ayisiwona umcabango kuphela, kungumuzwa ohambisana nomcabango. Lowo muzwa udala imvamisa. Yona imvamisa iyona eyenza uthumele umlayezo othile emhlabeni. Ngisakhumbula kahle kakhulu ngesikhathi ngibhala ephepheni, ngijabule kakhulu futhi ngiyabonga manje njengoba ngihola cishe amarandi angaphezu kwezigidi ezimbili eNingizimu Afrika. Lokho ngakwenza ngonyaka wekhulu elidlule ngo-1960, ngazibekela usuku, mhlalu one kumasingana we-1970. Ngazinika iminyaka eyishumi ukufinyelela kulokho. Ngaleso sikhathi ngangikweletha imali engaphezu kwaleyo ebengiyihola. Angizange ngazi ukuthi ngizokufeza kanjani. Kodwa okubalulekile kwakungesona kuthi kanjani, kodwa kuthi yini kanye nokuthi kungani. Ngayiphatha leyo phepha epokothweni yami, ngiyifunda izikhathi eziningi ngosuku. Ngaqala ukucabanga indlela impilo yami ezobukeka ngayo ngaleso simo. Indlela engizovuka ngayo. Okokugqoka. Indawo engizohlala kuyo. Okudla engizodla kona. Nabantu engizohamba nabo. Ngaphila leyo mpilo ngaphakathi kimi, ngaphambi kokuba ibe ngeyangempela ngaphandle. Futhi kwenzekani? Kwaba iqiniso. Hayi ngenxa yomlingo, kodwa ngenxa yemvamisa. Ngoba ngazihlanganisa ngokomzwelo naleyo mpilo. Ngayeka ukulinda ukuba ifike kimi, ngaqala ukuphila sengathi isivele ikhona. Futhi yilokho okwashintsha konke. Kumele uqonde ukuthi ingqondo yakho ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kwalokho okuyiqiniso nalokho okucatshangwa ngokucacile. Ucwaningo oluningi lwesayensi lwe-neuroscience seluvele lwafakazela lokhu. Uma ubonakalisa into ethile ngokujulile, ingqondo yakho ivuselela imizila efanayo eyenziwa uma into leyo ingabe yenzeka ngempela. Futhi uma uphinda lowo mfanekiso njalo, imizila yengqondo iba namandla kakhulu. Uqala ukuhlela kabusha imizwa yakho, umzimba wakho, nezindlela owenza ngazo izinto. Kancane kancane ukuziphatha kwakho kuyashintsha. Izinqumo zakho ziyashintsha. Amathuba akho ayashintsha. Impilo yakho iyashintsha. Kepha abantu abaningi benza ini?
Bayacabanga kanye, bathokoze, bese kusasa sebekhathazekile ngezikweletu, ngomphathi, nokuxakeka komgwaqo. Leyo nkathazo engapheli iyabhidliza konke abebekwakha. Ngoba umuzwa wokwesaba nokuntula unemiphumela enamandla kakhulu kunomcabango obuthakathaka wokunotheka. Yingakho ukubona ngeso lengqondo kufanele kwenziwe njalo. Kufanele kugcinwe kuphila. Kufanele kuzizwe. Kufanele uhlale ngaphakathi kwalowo mfanekiso ofuna ukuwudala. Futhi uma uchitha isikhathi esanele kuwo, uba isimo sakho esisha semvamisa. Futhi uma imvamisa yakho ishintsha, indawo yonke iyaphendula. Ihlala iphendula. Kodwa nazi izwi elibalulekile, uma uqala ukwenza lokhu, abantu abazungezile bangase bangakuqondi. Bangase bathi uphupha kakhulu. Ukuthi awubukeki uqonda izinto. Ukuthi kungcono uhlale unyawo lwakho ezweni. Futhi ngiyabuza, labo bantu badaleni empilweni yabo? Babonakaliseni ini? Uma bengakaze badale lutho, kungani kufanele ubalalele? Ungavumeli abanye banciphise amaphupho akho ngoba bona bayeke awabo. Ungamukeli ukuphila okungajulile ngoba umhlaba ujwayele ubuphakathi. Unamandla okudala noma iyiphi impilo ongakwazi ukuyicabanga, inqobo nje uma ugcina lowo mfanekiso uphila ngaphakathi kuwe. Lapho uJohn F. Kennedy ebuzwa uWernher von Braun ukuthi kudingeka ini ukuthumela umuntu enyangeni, waphendula wathi, isifiso sokukwenza. Yilokho kuphela. Hayi izibalo. Hayi omkhumbimkhathi. Hayi ubuchwepheshe. Okokuqala isifiso. Uhlobo lombono. Inkanuko. Kusukela lapho konke kuqala ukuhleleka. Ngoba lowo mfanekiso owubambayo ngokukholwa nangomzwelo uba inkanuko. Futhi inkanuko yeqiniso evela emphefumulweni inomandla amakhulu okuheha. Igama elithi inkanuko lisuselwa egameni lesiLatini desidere, okusho ukuthi ukuzala lokho okusezinkanyezini. Ngamanye amazwi, ukuletha ekuphileni lokho okuseyithuba. Futhi lelo thuba lihlala ngaphakathi kwakho. Inkinga ukuthi abantu abaningi bayembesa amandla abo angaphakathi ngezendlalelo eziningi zengqondo, ukwesaba, ukungabaza kanye nokungazinzi. Bese beqala ukusola umhlaba ngokuthi abasenakuphupha. Kodwa iqiniso ukuthi awudingi imvume ukuze uphuphe. Futhi awudingi ukuvunywa ukuze uqoqa izithombe ezingqondweni zakho. Okuphela kwento oyidingayo yisibindi, isibindi sokubamba isithombe sempilo oyifunayo, noma ngabe wonke umhlaba ukutshela ukuthi ayenzeki. Lokho-ke yikho kanye okuhlukanisa labo abadala impilo yabo nabalandeli abaphindaphindayo. Futhi wena awuzange uzalelwe ukuphindaphinda. Wazalelwa ukudala. Ukuqhamuka kwezithombe engqondweni akuyona into yokunethezeka. Kuyisidingo. Kuyisinyathelo sokuqala sokwenzeka kwephupho libe yimpilo. Uma ufuna ukuheha ingcebo ngaphambi kokuphela kwalonyaka, kufanele uqale manje nje ukuveza ingqondo yakho impilo oyifisayo, usebenzise yonke imininingwane. Uhlala kuphi? Ugqoka kanjani? Usho ini? Uzizwa kanjani? Uma wengeza imininingwane eminingi, kuba ngokoqobo engqondweni yakho engaphansi. Futhi lapho engqondweni yakho engaphansi seyikwamukele njengeqiniso izothola indlela yokukuletha ezimpilweni zakho zangempela. Manje vala amehlo akho bese uqala ukucabanga. Hayi njengomuntu ophuphayo, kodwa njengomuntu osekwenze isinqumo. Ngoba lokho okubona ngokusobala nangokuqiniseka ngaphakathi kuwe, uzokwazi ukukubamba ngezandla zakho emhlabeni wangempela. Futhi lokho kushintsha yonke into. Awudonsi into oyifunayo, udonsa lokho oyikho. Futhi lokho oyikho kunqunywa isithombe ozibona ngaso, imvamisa okhuluma ngayo, izinqumo ozenzayo nsuku zonke, nemizwa oyikhulisayo ngaphakathi kwakho. Konke kuqala ngaphakathi, bese kuba sobala ngaphandle. Uma uzizwe sengathi lamazwi athinte okuthile ngaphakathi kuwe, uma kukhona okuzwayo kuvuka ngaphakathi ungami lapha. Ividiyo elandelayo ezovela esikrinini sakho izokuyisa ejulile kakhulu. Leli yelinye igxathu ohambweni lokukhula, okhiye omusha wokuvula amandla akho angaphakathi nokukusiza ube ngcono ngephesenti elilodwa kunokuthi unjani namuhla.
Ngiyabonga ngenhliziyo yonke ngokuba lapha nami. Ngizobe ngikulindile evidiyweni elandelayo. Asiqhubeke ndawonye kulolu hambo oluya empilweni emangalisayo owazalelwa ukuyiphila.